Ngihlala nobhuti wami esizalwa kanye naye, sizalwa sobabili. Sizalwa uma oyedwa nobaba oyedwa. So ubhuti wami unokulala nami. So mina ngihlezi ngimtshela ukuthi angiyithandi lento, agcine esewumuntu ovulaka aze angithembise ukungibulala. Yebo, umntombi bami bona bathatha yena ubhuti wami. Ulala nami. We babu. Bafowethu ngicela ningambele. Sawubona. Ningambele bafowethu. Sawubona bhuti. Ngicela ningambele bafowethu. Amadoda akho la? Cha, ukona amadoda ami. Ngithi la. Hayi we babu. We babu. What's Uyavuma now siswami. Siswami. Ngithanga ngazi ukuyimela. Cooperator. Okay. Akhulume ke lo shit awukhulumayo. Hello sanibona, unjabulo lo uKing. Sanamukela kwenye i-episode of Money Films. Sivakashela usisi la usibhalele. Sisi ke angeke ngilokhu ngichaza indaba zakho kakhulu. Ngifundile ngabona ukuthi utheni, but bengicela ukuthi nje uthi ukuchazela ababukeli ubabingelele uzazisa ukuthi ubani mase sichazela ukuthi sibizeleni. Sanibona ababukeli, igama ngihlala nobhuti wami esizalwa kanye naye, sizalwa sobabili. Sizalwa uma oyedwa nobaba oyedwa. So ubhuti wami unokulala nami. So mina ngihlezi ngimtshela ukuthi angiyithandi lento, agcine esewumuntu ovulaka aze angithembise ukungibulala. Mengithi ngizotshena umakhelwane nje athi nje uzongibulala nje, akhuluma izinto engiyisaba, ngibona kahle ukuthi yena angeke ngikwazi ukubuyela abanye abantu, ngaze ngabona ukuthi ngcono angibize nina ningikhulumele naye. Alright, ngiyazi ngiyakubona ukuthi ushawa amahluni, angazi noma uthukile noma yini. Usikali lo umfowethu lona sihamba nabo ulokhuza lo indoda emnyama le. Ngicela ukuthi ungabaxwayi, ngiyakubona ukuthi engathi nje unokushiyeka kancane. Indaba yakho nobhuti wakho ngiyayizwa, ngicela ukubuza ukuthi iqale nini, mhlambe iqale nini ukuthi alale nawe? Lento yaqala kanje saseyingane. Ukudlala kwethu lokho kwengane wagcina lokho okulala kwengane ukuthi umama nobaba sihlala kanjalo. Kwaze wagcina lento isiya ngokuba serious yokuthi ubhuti wami sigcina sesiyalala, wagcina sekhechile kanjalo. So mase khamba isikhathi uma benobaba bami besibeshonile. So bengibona ukuthi ngiyasaba nanokuyisho lento, ngizoba ukuthi ngizolamba, akekho umuntu ongangondlayo, uyena futhi umuntu ongondlayo. Bengibona ukuthi yena lento mase ngase kwenzeka, mase ngase ngiyibike lento le, ngagcine yabo nje. Ngicela ukuphazamisa, ngicela angikuzwa kahle la. Thina iqala nisebancane, niqala nidlala umasigcozi. Kahle uqonda ungitshena ukuthi igcine ya serious ngalendlela yokuthi ugcine sekwazi ukuthi athathe umntombi bakho, mhlambe ngabe umntombi bakho obuthathwe uyena ubhuti wakho. Emva kwalokho naqhubeka njengokuthi saqhubeka lento namanje. Ngicela nje uchaze, ungalokho uyifihla indaba, uyikhulume nje yonke sisi. Yebo, umntombi bami bona bathatha uyena ubhuti bami. Lento vele yabanjalo ukuthi umntombi bami bathatha uyena ubhuti bami. So kugcina sekuqhubeka ke sekulo eselala nami manje banise ngiyabona lento ukuthi angisayithandi lo muntu ngizalwa naye. So ngaze ngagcina sengithi angcono angikwazi ukubize nina nikwazi ukungilungisela lenkinga ngoba manje sengikhathele kakhulu. Ngalesikhathi iqala abazali bebesakhona? Yebo, abazali babesakhona. Ubona phela ukuthi lento sasiyenza like ukuthi siyayifihla, sitshela ukuthi niyadlala. Nami ngagcina ngikuyinto engayinaki nje kanjalo ngaso siyingane phela siyidlalela. Manje yini lakhe wenza ngani ukuthi akuconvince, wenzani nje ukuconvince ukuthi nawe uzugcina uvumela lento because yamanyala? Ngicabanga ukuthi ngisho ingane encane nje yazi ukuthi yamanyala lento ayivumeki. Ngithengele izinto ezimnandi, angiyangithengele ngakho izinto ezimnandi. Bengithengela nje izinto ezimnandi, sibukela ama-movie naye sobabili nje. Lento yaqala kanjalo ukuthi kuzigcine sekonakala nje, izinto nje zasheshe zenzeka nje fast seyingane futhi. Angazi ngayiqhubeka ngithi nje. So like manje
uma ukhuluma naye usumazisa manje ukuthi awusayidingi lento uyakulwisa? Yebo uyangilwisa ekungilwiseni kwakhe uza azafuna uzongitshela ukuthi angisabisa ukuthi uzongibulala angibuze futhi nanokuthi mase ngase ngithi ngiyaboshwa mina ngizohlala phini ngizodlani khona shuthi lento engiyithembile nami bomqondo ukuthi kodwa ngempela yini ngizodlani kodwa manje ngiyabona ngokuhamba kokuqhubeka kwesikhathi ukuthi hayi lento angiyithandi ngiyayibekezelelela kodwa kuyabheda. Usuke wakhona umuntu okwazile ukuthi ukhulume naye mhlawumbe umbikele lolu daba noma uyaqala nje ngathi? Hayi akekho umuntu engimbikele ngiyaqala nje ngani umbikela. Ubhuti ukhona egcekeni? Ubhuti ukhona. Ndoda emnyama mhlawumbe mfethu ukhona ongafuna ukusho before singene ngaphakathi? Hayi mfethu ngeke ngisho lutho, asithola ubhuti la sikhulume naye yona. Silungisa ngokusheshsha le ndawo. Hayi ngasikhombisa sesingakephi yabo. Cela sambe cameraman. Igama lakhe uthobani? Igama lakhe Samukele. Useneminyaka emingaki manje? Neminyaka u-23. Alright, hayi. Awusilide. Awu Sam. Indaba ufena amakamera manje. Hayi ngithi hayi angibalethe ngibikile mina indaba lento engizalayo sengikhathele. Lani indaba? Lento ohlezi uyenza kumina ulala nami. We babu. Bafethu ngicela ningambele. Sawubona. Ningambele bafethu. Sawubona bhuti. Ngicela ningambele bafethu. Sawubona. Yebo bhuti. Hamba kanjani? Ngiyaphilela. Sicela ukukhuluma nawe mfethu. Ungakhuluma baba. Manje inkinga ume phambi komnyango ngiyacabanga ukuthi njengensizwa vele ngizongibhekela lana. Njengensizwa kumiwa phambi komnyango kanje. So ngiyacela ukuthi uphume sikhulume nawe ukuthi sokubhedela uzositshena ufuna ngicela ngicela ngisuse la camera lawa. Ayikho into esingayikhuluma kwala ma camera. Sihamba nawo kama camera wemfuyo. Sam, amadoda akho la? Cha ukona amadoda ami. Yazi mfethu liyashisa nelanga sihambile isikhathi eside lana ngazi noma mhlawumbe khona indlela ofuna ukudonseka ngayo lapho ukuze uphume uzelana. Hey we bafu ekhaya la. Ngithi la. Hayi we bafu. We bafu. Wosam. Uyavuma now siswami. Siswami. Ngithanga wazi kuyimela. Cooperator. Ngithanga okay. Akhulumeke lo shit awukhulumayo. Nophaquza kangaka wendoda wenze njani? Cha, ukuthi uyangithusa indlela afika ngayo. Uthuswa yini? Samini wrong. Ubuyabona nje ukuthi asizanga ngokulwa, uthuswa yini? Yini wrong? Uyazi ungenze ngathi awali. Hayi. Awuthathi na uphaqa wakho ekhaya. Ebafethu. Singaxabani webafethu. Yabona ngibhizi la ngikhamanzi. Yabo? Ngathi uyivalele lendlini uthi ukhamanzi wakhapha manje. Ngikhamanzi. Unompompi lendlini? Hayi bengwakha lapha ethangini. Okay, zobuye wakhe kamanzi sikuvakashele. Bafungidetele bafu. Bafungidetele bafu. Ngingamdedeli. Yini wosam? Uzowehlisa umoya? Ngizowehlisa bafu. Awehlise. Nize ngani la? Ngeke sikhulume nawe usanje awehlisa Nize umoya. ngani? Noma uma ufuna upaquza uqede la mase. Hayi bafu ayikho into ezoyipaquza. Usam angimazi ukuthi uniyini. Ayikho into ezoyipaquza. Awuzwe ukuthi sizokhuluma ngani la. Sisiwami ngithetele bafu. Ngicela umtshene ukuthi size ngani la. Usibizele nje. Awusuzongiphathela iqaqaqenga. Into engibabizele yona ukuthi wena ubulokulala nami since lento. Abe nabo uyaqhubeka. Ulokusho into engekho. Bafu ngithetele bafu. Cooperator baba. Cameraman. Cameraman benzela manje babuka mina. Cela ukuyophuza manje ngiyashisa mfethu. Babuka mina. Wena ungazi lento oyenza ukuthi izokubonisa nabantu. Ngenzani? Ulala nami. Ngibhalele lolu hlelo ngoba nakho bese mothi sengikhathele mina lento yakho ukuthi ubizulala nami. Solo lento aqala seyingane. Ngiyabona ukuthi iya ngokuya aqhubeka usungenza ngisho umfazi wakho. Usamke. Mina ngintombi zami mina. Yeso. Ngintombi zami. Awulali nazo ulala nami.
uhlala nami la uyikho into ongayitholi kumina. Ayikho into ongayitholi mina nginentombi zami. Yini mayilungu ongenzela? Ayikho enye mic nimfake yona ubaba. Ayikhona. Oho. Usachaza futhi usakhuluma naye khuluma nguye. Bafu. Yabo lo muntu lo ngihlala naye mina usisi wami lo. Uma washena lekhaya leli. Awuyazi lento ayishoyo? Lento ayishoyo angiyazi uyithathe laphi. Lento ayishoyo angiyazi uyithathe laphi. Awuyazi ukuthi uyithathe laphi noma awuyazi. Bafo angiyazi kwanhlobo. Into mongazi ungayazi. Into mongazi ungayazi. Wena samke sizokhuluma mina nawe. Yini uyamshaya vele? Unakho ukushaya ngalokho ngibuza. Unakho ungishaya. Uma nangishaya nje uzongishaya. Yabo njengoba ethena sihlala sibukela ama movie iqala lapho ke indaba. Sive sibukela ama movie kahle mase kuyaqala siyalala sifuna. Wena wathini mina? Ngathini wena ngathini? Wathini mina wena? Ngathini kuwena isho phela. Ukuthi ngathini ungangibuka. Wathini phela chaza. Bafu. Ngicela ngisusa lamakhamera lawo. Ngeke asuka amakhamera. Ngisusa lamakhamera lawo. Phela muthi akusuka amakhamera uthi akusuke nathi asikwazi ukusuka thina. Unibizeleni kwakona unibizeleni. Usibizela ukuthi sizokukhuza ukuthi usekhathele ukulala nawe ulala kanjani nosisi wakho. Okay lalela. Usisi wakho uthi lento nayiqala nisebancane. Engathi nidlala uMasigcozi kwakuthi nani udlalelana uMasigcozi nabandawonye ushidi waloko ukuthi nani udlala kanjani uMasigcozi nabandawonye. Nayiqala sakudlala ekugcineni wena ugcina usumosha usisi wakho. Awukwazi lokho. Wena sama na umuntu wakho. Umuntu wami wena le ndlini ubhuti wami. Wena ku umuntu wami lulala nami. Angithi uthi wena uthi awufuni ngisho ukuthi ajole. Hayi akafuni. Vele kusisi wami phela ngeke hambe ujona bonke osikhutheni lapha. Ungconakalale nawe. Ngeke hambe ujona bonke osikhutheni. Ungconakalale nawe. Angisho njalo baba. Ubona ukuthi yona ngisho njalo baba. Ngale nayo. Indoda enkulu. Ngisho njalo baba. Indoda mfethu. Eksende uthi ayazi into ekhulumayo. Uyangisukela lo. Uthi ngiphendula umbuzo. Uthi akayazi awuyazi into ekhulumayo. Ngiyazi into ekhulumayo. Ufuna ngikhumbuze. Bafo. Ufuna ukukhumbuza umzwe ekhulumela. Lo muntu lo ngokhumbuza. Lo muntu lo sebenza kanzima lapha ePenel Pizza ngizamela yena. Uyangeza usengithini yabo. Ngiyakuzwa bafo. Uzokhumbula noma ngikhumbuze. Cha ungikhumbuza bafo into engiyazi. Ukhumbula khuluma into eqondile. Khumbula khuluma into eqondile. Yini wenza nosisi wakho? Usisi uma washona sisabancane. Yabo? Wasala nami. Wahamba wayokokhazini bangamphatha kahle wabuyela kumina. Ngabe usahlaleleni ngimenza leyo nto. Ushawa isiZulu umshawa ngibuze ngesingisi. Cha bafa. Yini wenza nosisi wakho? Usisi wami ngimphatha njengomuntu wasekhaya usisi wami ikazi lami leli. Ngathi ufuna ukuthi ngikhulumise ngenye indlela. Yini oyenza nosisi wakho? Sam. Yini mntanini nalabantu? Phendula ubafu shiyisisi. Yini oyenza nosisi wakho? Ayikho. Into esasenza phela kuMasigcozi. So lama video angibonisa wona shuthi uyahlanya ekhanda ama video wrong. Sam unamavideo kanti? Unamavideo? Mose uzenza uChuck Norris. Unamavideo? Cha futhi ningambele. Sam, thatha labantu bakho, masoka akho la, wathatha, nishonele. Lenivela khona. Wenda uyahlonipha. Zobiza amaphoyisa. Ngiyahlonipha mina bafu. Manje into ekhuluma phambi kwami angazi mina ngubani. Angikwazi nokuthi ubani futhi angifuni ukwazi. Uzongazi. Wena kusanje uzongazi lo. Hayi bo bafu. Sam. Babukeli. Sam. Sisayophuza amanzi. Siyaphuza amanzi. Utayisa ngami. Sisi wami. Utayisa ngami. Yabona njengoba besahambile naye kanje. Bazothi nje ukukhuluma naye bamphuzisa amanzi drink into engifuna ukuthi mina engigcina ungangixoxela ngayo nabe ngokubuya ukuthi ngifuna ungitshene ukuthi ufuna senze njani ngaye because manje ngiyabona ukuthi uyinkinga kwakuwena nihambe naye nihambe naye mina into engifunayo ukuthi angazi uzosala nami ukuthi noma vele baba musumenze lwenza baba okay sizokhuluma baba ngizokhuluma akubona ukugcina kwakhe sizokhuluma baba ukuthi hayi akubona ukugcina ngeke phela nawe uyafunda mhlambe khona into oyenzayo yebo ngiyafunda so right manje umuva ngeke ukunikeza inkinga mhlambe mase ngakutholela indawo ongahlala kuyona okay angeke kuze kube inkinga bengizophuma nje le solution ngayo wa cooperate anzodila okay baba bafethu ayinibuye ayikho inkinga safuna kodwa uqale isidile naye nje athi ukuxoxa kancane bafa ngithengeke phela ngizokhuluma sho waphuzile amanzi
Bafo ngifuna amanzi. Right. Uzithe uzokhuluma, ukhulume mfethu. Usamu nawe uyayithanda lena. Bafo angazi ngathi kodwa uyayithanda lena. Manje bazothina abantu bafuna ukucishana amakhamera ngcono sikhulume kahle. Angeke siwacisha amakhamera useza kahle. Uyayithanda lento and then Yini manje Sam kwenzakalani? Awusekho right? akaza kutshena. Wawangitshela. Kwenzakalani emva kwalokho? Waba umuntu ounderstandayo. Uzofika kutshene phinde futhi understand yena noma wena wazama ukumgoqa. Bafo ngakhuluma naye kahle. Wathini ungichazele nje wathini? Khona intombi engangayithola yabo. Into yami nayo yangalasta yabo. Njengomuntu engihlala naye sabonisana mfowethu. Nibonisana nithini? Kuyiqondile, nibonisana. Nibonisana ngani ngoba phela la sikhuluma indaba yokuthi yena wathi akasayifuni lento. Wena uthi wam understandisa na understand indaba yentombi le enya uyiye ngekaphinda abe nomunye umuntu. Uyathanda ukuba nami. Kwapho amazwi aphuma kuyena la. Yena nawo. Hayi unamanga kakhulu lo. Hayi unamanga shem. Unamanga. Uyabona ke manje? Wawuzungithembisa ungibulala wena. Wosamke. Usungazibulala isister ngeke ngoba uthi uneyintombi yini le kubambeka ngaka kwi-sister. Sister ngihlala naye lo muntu. Manje njengoba uhlala naso ubona ukuthi ongcona kabi umfazi wakho. Angisho njalo bafu. Yithini pho uthini? Kodwa phela njengomuntu ngiyamnayekela angathola abanye abantu bazomxhaphaza. Ekugcineni wemfethu kuzomela ukuthi aphume vele phansi kwesandla sakho. Nihlala nibangakulani babili ngithi? Sibabili. Ekugcineni vele kuzomela ukuthi aphume, kuzomela wamukele ukuthi uzoqoma ngaphandle. Yini wena ekuhlulayo ngalokho? As long as ezokuhlonipha akufihlele. As long as ezokuhlonipha into engangicasula la ukuthi wena manje ungitshena ukuthi uma nendoda la esangweni uyakwenza lokho. Kwakwenzeka lo ngakuvala. Futhi yona indlela le ngibonga ngayo le. Cha. Yona indlela le ngibonga ngayo. Cha. Akubongi ngayo. Into akhala ngayo ukuthi niwenzile lo doti wena obeniwenza no2. Usekhulile manje akasawufuni. Wena usuyamsabisa wena usumtshela ukuthi uzombulala wena. Yini inkinga? Uthi uneyintombi, yini inkinga? Konke wenzele wena Sam. Shiya ukuthi umenzelani isistera lakho vele uzolenzela. Ufuna ukwenzela ba wena ungenzeli isistera lakho. Ufuna ukwenzela ba ngithi awunawo mfazi? Anginaye ba. So uzokwenzela isistera lakho ngoba uyena umuntu ophila naye legcikini. Nishiwa abazali egcineni ufuna ukuthi enze lo ba. Bathi angimphathe kahle ngihlale naye lo muntu. Manje wena ucaka kumlala ukumphatha. Manje wena uzofuna ukumlala wena ngoba kuthiwa namhlanje kusuka namhlanje lo asayenza siswami. Menza nje. Baba, ngeke sabe siswakho vele namhlanje uyoboshwa wena. I-rape lo yenzayo. Yini engayibiya ngayo into aseqaleni yenzeka? Ngizimthembisa umbulala wena, uzombulala sikhona thina. Uzoyenza njani? Awusho ukuthi unethanda wena lonto. Bekayithanda nisayingane. Hayi ungalinge nje uzingiqambela amanga. Hayi ungalinge nje uzingiqambela amanga. Mina ngakutshela wena ukuthi angisayithandi. Imanga ngaphandle kwalezi gaqaqaqo abazi lento lena. Izona igaqaqaqa lesibona. Sonke neSouth Africa lapha yasiyazi namhlanje sonke. Bafo ayikho into ozoyiphika. Kukhona namavideo. Khona namavideo. Kade yenza ama-proof ukuthi ufuna ukubophisa uyayisola. Kwaleyo phone othangelwe yimini, kodwa sekwazi ukushutha mina. Bekucelile. Sekwazi ukushutha mina. Bekucelile. Usisi wakho mina athengele ubani nto. Athengele amadoda ongawafuni. Iphi lo phone cela ibuye la kumina. Ngazohlanya. Elibuye manje. Ngazohlanya. Elibuye manje. Wena namhlanje uzoboshwa wena. Elibuye manje. Uzoboshwa wena. Wesami. Wefethu, yazi ukuthi angimnyabule kwemanje. Ukuthi angimnyabule kwemanje. sewungabali. Bafo ngeke bafo. Yeah. Okay, ngiyengimenzela lutho bafo. Ngiyengimenzela lutho bafo. Ngalokho upaquza uzocheck notice phambili. Ngiyengimenzela lutho bafo. Ngiyengimenzela lutho. Ufuna sixoxe nawe kahle. Singaxoxa bafo. Kodwa lesengizela wena nitsambatheka phela ngizela naye. Kahle wena sithini story sakho, khuluma story sakho mfethu yini unemizwa nosisi wakho. Bafo ngitsevalani lento lena. Ayikho into engizoyikhuluma kakhulu mina khona la. Ivaliwe ke lento. Okay, bafo cima lapho. Usecinyiwe. Ngiyashaya ngathi ayifani. Uyivalile ke. Nawe cima lonke amakhamera. So ithi indaba yakho mfethu khuluma iqiniso mase sikhuluma nje amadalment mina wangenza inyoni angene sinawana ne. Bafo. Indaba okay. Avuma kahle yabo. Ngamtshela nami ukuthi okay, lento ngicela igcine la phakathi kwami naye. Uyangixaka manje meseletha nini. Uyangixaka. Angithi wena mfethu njengoba eletha thini ngoba ufike navumelana nini nobabili egcineni usefuna ukuthi manje ihlukane into wena usafuna. Ngempela ngitshela ukuthi akasayithandi into siyeke. Uthi ukutshenile nje nawe uvumile ukuthi wakutshena wam understand. Angiphi isikhathi phela nami njengomfana.
intombi yakho yini kanti? Ngimenzela yonke into. Akasho phela ukuthi angiyeke ngikwenzayo kusekwa lento. Okusho ukuthi kahle kahle njengoba umenzela yonke into umenzela esigabeni sokuthi intombi yakhe hayi ukuthi isister umuntu omndeni lo. Kuyakhawunta konke. Wena kuyo yonke into ayibona into wrong. Bafu mina ngihlona mathekena amaningi ngapi ngenxa yakhe lo. Mina ngikhuluma into stress wena ngifuna ungizwe kahle. Kuyo yonke into oyenzayo ayibona into wrong. Angiyiboni. Uyena wrong ukuthi asuka atshela abanye abantu angabe utshela mina. Ukushaya sister rakho ku right. Bafu umbuzo wakho ngeke nguphendule nje manje. Ngizokwenza uphendule mina. Angabi Angizange ngizodlala mina amathwezi ngaba nawo ngiseyingane manje nginama amathwezi. Hayi bafu. Awuboni ukuthi wrong shaya sister rakho. Bafu nami indlela engizizwa ngayo ngayi. Uzizwe ngathi ungalishaya. Angitshongo njalo bafu. Uthini? First mina iyangicika into oyenzayo mfethu. Phinde usenze usikhando osinawana. Sisuka la sizosebenza uzenze inyoni wena. Ithini indaba yakho? Yazi cooperate namhlanje akwazi lokho. Ngizokwenza uzokhuluma yonke into ke manje. Bafu. Baba. Bafu. Uzokhuluma yonke into. Amanzi. Khuluma yonke into. Khuluma yonke into. Ngizokhuluma bafu. Mfethu awuboni ukuthi urongilana sister lakho. Kurongi bafu. Kurongi. Pho kwenzelani? Hayi nakayiwani. Ngangisingamuye ethanda into yenzayo. Sister bongayithandi. Wakutshena nje ukuthi akayithandi. Uqani ubonisa usayithandi le. Mehleli lapha endlini sibuka ama movie awusho lutho. Awusho lutho mina. Sekazi simase kubola ama movies suke sezulu. Uzasho kwayena ukuthi hawu le movie yazi romantic ngathi ngayenza lena. Hawe Nkosi yami. Ngaze ngize ngisho nanokuthi nje i-movie romantic wena nje nawo uphendula into right. Uqani ubonisa wrong into enyenzayo. Ingeke sikunesikhathi eside ngibona ukuthi i-wrong. Ngitshela ngithi. Ngimtshela angithembisa ukungibulala angibuza ukuthi ngizodlani. Ngicabange konke lokho. Imayazi la kunento ezosheshisize. Khona into engisale ngayikhuluma ne-sister eceleni lo. Before nje size siqhubeke like khona into engifuna ungichazele yona. Njengoba elala nawe ugcine nini ukulala nawe nje ngokungemvume yakho? Ugcina wakhe ukulala nami ugcine last week ukulala nami. So ezigcina ukulala nami last week wathatha umbeso obeya kumina emqaleni. Wangitshena ukuthi mina senginezitayela nginokugoloza ngazi noma khona into engiyithembileni. Kwathi kusuka emva kwaleso sikhathi mengiphekile uyabuya athi mengamnika inkonzo yasekamereni athi ngipheka ukudla kumbi lokudla engiphekile. Kodwa ke mawukuthi yena ulalile nami uthi hayi ngipheke kahle azangibize nangomama. Ima uzobatshela konke vele? Kuyaphoqa. Sekufika isikhathi angithi sikunikezile ithuba wahluleka ukukhuluma. Busachaza sisi. Asimesuka emva lokho umuntu nje ongitshela nongiqalela nanezikhathi ukuthi kumele ngisheshe ngibuye esikoleni. Uzama ngicuthelwe uyangicuthela ngisho mengimele ngibuye ngesikoleni. Angicuthelele angiphathele ubhaka. Useqadile phela mina abafana ingane zitshena ukuthi hayi ubhuto right uhlezi ezingihlanganisa kanti cha. Ngiqadile mfethu sisi wami lona yabo. Mfethu lo muntu lo just last week ulale naye ngokungemvumo uyazi ukuthi rape leyo. Bafo ngiyakwazi mengeyona imvumo ukuthi rape. Kodwa mina naye besikhuluma before senzini. Nakho nje uyasho ukuthi yena akavumelananga nawe uze wamkhiphela ummese. Ukukhipha ummese kuchaza kona ukuthi ubusu rape. Ngisakubuza namanje uyazi ukuthi icala elingakanani lelo lenzini? Ngiyazi baba. Manje mhlambe wena ngokwakho ucabanga ufisa ukuthi senze njani ngalokho? Ngokwakho nje thina siyazi usizokwenza njani ngokwakho mhlambe ukucabanga nje. Singabonisana nophela usisi wami lo ugcineni. Kuboniswana urape. Urape abantu yena musufuna kuboniswana emva kwalokho. Naye kodwa usufuna kubonisana manje. Angithi uzamile ukubonisa wena wangafuna ukubona indaba manje usufuna ukuthi nibonisane. Ukube ufuna sibonisane ngendlela erathi bizongithatha hlale phansi nami. Yabo angitshele yonke into angayithandi. Amanje kahle lolu daba lakho alidingi nje thina kuphela sidinga ama social worker sidinga amaphoyisa la. Awukhulume naye kodwa mfethu. Wandada. Wena uthi ufuna ubonisana naye kahle ngendlela eright. Mabonisana nawe ukutshela into oyenzayo ayithandi uthini wena kuyi. Uthini sisikumtshela uthanda into la. Into vela ngitshele yona nje yena ukuthi wazumela idlozi.
Into evela ngitshela uvela athi yena asikhohlwe izinto eziningi nje. Asiqhubeke nalento esiyenzayo. Avela ayekho umuntu ozowazi ngale ndaba le vele into efihliwe indaba yami naye. Hayi ngivumeke nami ngoba phela ayikho into engizoyenza ngisuke ngisaba ngizothini. Ayikho phela nami into engayenza umuntu engondla futhi ngizothini ke phela. Uthatha advantage. Uthathe leyo advantage. Manje abangani bakho mababuza ukuthi mhlambe isimo esikanje ngasimisa kanjani bathini? Into engisho nje bandla ukuthi hayi bekuyinto engiyifihlile le. Ngosaba ihlazo. Bengisaba ngempela bandla bekuyihlazo nje leli. And hayi bengapheli imoya behlaza ngihlangabezwa. Bengibuye esikoleni hleze ngihlangabeza nje abantu bazibancoma ukuthi hayi leza ingane bandla shema hayi ziyazwana Nkosi yami ziyazwana zikhule kahle nje kanti hayi abazi ukuthi hayi umuntu uyangiqeda. Nami okushona ilanga ngiyabikelwa nje. Ngiyabikela mekushona ilanga. Mekwama weekend ke mengayileke ke esikoleni hawo. Angukudla kwalo nje Nkosi. Uthi silazi wabhatha uzomncoma uthi muhle uthi mnandi siswakho into eshoyo mfethu usiswakho. Njengosisi wakho uyamncoma bafo nawe usisi wakho uyamncoma usimuhle. Uhlamba uncoma ingane la ngaphansi intombi azikho neminyango. Zikhona bafo. Manje indaba ukhetha ukuthi usisi wakho ozala naye. Akuyona into engayikhetha nami ntiyazinzalela bafo. Ngiyakutshela nje usakayithanda uyaqhubeka wena amasimbo wenza yini kanti inkinga yakho? Wena uzobolela ejele wena namhlanje wena. Umtshene mfethu lapho encwadini usisi ubhale ukuthi wena ufona ngisho ukufona umtshene ukuthi namhlanje akangaligqoki iphende. Usisi wakho lo. Samsuba tshela yonke leyo nto sami. Nanokuthi wena uzungithengile ngisho ama address ukuthi ngizoyiqoka namhlanje. Sisi mina ngiyaboshwa uzusala noba wena. Kulungile sengamane ngihlupheke kunokube ngilongiqedana nawe wena ngizalwa nawe. Sizomtholela usizo somtholela umuntu azumnayo. Ma social worker nezi counseling yonke into simthengele ukudla hlala edle la ungekho wena. Oqhubeka nesikole. Bafo mina ngizobhala ejele ngenxa sisiwami. Uyofunda nje abantu bazosinja abantu. Bazodla wena ke jeni udla usisi wakho. Bazodla wena ejele. Sama ukhuluma mina. Ngoshaya idunusa mfana ubuya. Sama ukhuluma mina. Ayikho into engizoyikhuluma mina sengikhathele vele kwayimina. Sama ukhuluma mina. Ayikho into engizoyikhuluma. Yabo njengamanje. Ukaxolisa nje emakhala ukuthini kumakhala ulala naye ekhala. Bafo. Mathi kubhlungu yaqhubeka wena kumnandi kuwe. Ngitshela lo. Uvukwa ulaka. Mathi kubhlungu uthini? Uvela vuka ulaka ngitshene kahle uthena aka enjoy ke lento ayenzayo ke lana ke mokuthi ngibhizi ngiyakhala azathi nje yabo leyamvubela phaya ezodla wena ngoba wazi kahle hayi bandla Nkosi yami hayi ngempela futhi mengaqhubeka ngakhala hayi uyangishaya wena wisilima ngempela indaba ukuthi siwakho kubhlungu umathi kubhlungu uthena kodwa udla ukudla kwakho akukho kubhlungu indaba ushonto leyo bafo mina yabo nje bathi ngimenzela yonke into ngitshesi yonke into nje izohamba kahle ngendlela evuma naye ngeke phela ungivumele namhlanje kusasa usungishintshela ukushintshela phose siwakho ubuyisa umqondo yabo into enenza irona eqani bancane ngithi wakukhuza sakasayifuni uyaqhubeka wena awona uyahlanya ekhanda wena uzobhutama kodwa ayingazifika lize livuke lisisi wakho zana naye uma wakho uthini eguquka nje mathuneni into oyenzayo ayingazifika emphoyiseni bafa Ngikuzele uyawasana amaphoyisa ukuthi angakujabulela yini ukuthi aboshwe. engeke ngavela ngiyakujabulela mhlawumbe umqondo uzohluzeka nje sisama awami uzohluzeka sisama ukahle sisama hayi ngeke uhlona ukuxolisa usawukahle uyamkhuza ihlana ukuxolisa uze uyithoba uyindoda ube indoda ukuthi sam imina lo sangibona hayi impela ngiphika ubungenzela yonke into bandla ubungenzela yonke into kodwa le nto bengenza bengikhokha kuwena bengikhokha ngale ndlela le wena obuyenza ngayo futhi ungenzela izinto manje aunti nomalume abekho hayi abekho Nkosi yami abekho ubafo Umama nobaba bashona noma washona uma kuphela. hayi bafo since washona umana kwenzeka ngale ndlela wenza ngayo ukuthi kwaba isandleni sami noma eyakokhazini abayi understand indaba yakhe base babengazwani wena understandayo babethi babengazwani bafa ngisho njalo bafa I understand wena kodwa uyampheka ngobusuzu umthela ama address nama lingerie yini inkinga yakho kunaye phela izinto umuntu asifazane ngoba ayekho umuntu ozomenza leyo ngisakhona amajito wajikisa ngemeso la gethi maze kuyi awona mfethu uyahlanya ekhanda wena uyi-out enjani ngempela amajito akho athini watshela into oyenzayo ayazi amajito akho le nto bekuye yami naye
Kwanina nje anginazi nginanje. Bese nihleli nje noholofa nje senixoxa nje ngama-sister kuwena kufika kanjani nje wena uxoxa ngomfazi wakho. Uxoxa nge-sister wena uxoxa ngomuntu Ngosiswami. Uxoxa ngomuntu omazi enquni. Umntombi bakho bathathwa uwena. Wona siswakho umazi enquni? Angimazi angisangani phela mina futhi. Akwazi udlule nje guess. Angisangani njengoba ngisho ukuthi angisangani mina. Angisangani. Bafosho ukuthi asifanani ke bafu. Asifani. Vela sifani sasidlo sisibethu asihlanye emakhanda. Bafu uyayiqhubeka le nkulumo yakho. Uphela uyahlanya nekhanda lana sisiwakho ozalwa nayo. Hayi mfethu ngicika into yakho nje ekhuluma nayo mfethu. Mbona. Sam Le ndaba le izodinga ukuthi asikhulume kahle lento singakubiza auntie ke le. Ngeke mina. hayi uthe nje wena bomndini anihlangene inina nobabili senizamile bayanilahla njengoba nilana ke nobabili Babengazwani noma labo bantu yabo. Babengazwani noma labo bantu. yabona lolu daba mfethu thina sijwayele ukusiza abantu yabo inkinga lolu daba lolu luserious kakhulu ngoba manje luhamba nokurepa phakathi yezo lento ingaphezulu kwethu okuphoqayo ukuthi kuyaphoqa Domestic ukuthi violence yonke into namacala amaningi ngabo wena. nibabiza ngani ngobaba kuyaphoqa ukuthi bengeni kwazi bafethu ukuhamba ke kungcono sikhulume sobabili. Ngeke Ngithi wamkhipha untombi wena, wamkhipha untombi bakhe, nabo kukhipha untombi ejele ke mfana wami. Mina sangisibane kwena. Angeke usibona ngisali nawe. Usuhlweshe kuyingcengela uthi impethu. Sanimbonisile. Uhlweshe uncenga uxolisa ukuthi uzoshintsha cha wena uzibonele ukhathele yena uzibonele ukhathele Okay ngiyaxolisa ke ngiyaxolisa. Sokhuluma nawe. Sokhuluma. Waxolisa kuthini ulale nathi Ngenza kanjani lo Vele nto? xolisa before ngithi yabona ukuthi yasangana nangumuntu emele uxolise kuyena Ngixolise ngayiphi indlela bafu ngoba ngiyasho ukuthi ngiyaxolisa. Sisama ifuna iclosure. Ayikho into ofuna ukuyibhodla nje ukhuluma before ahamba uyoboshwa lo. Hey ngeke mina nje ngithi akaye khona nje ejele lo ahlale khona nje lapha. Mhlawumbe uzohluzeka umqondo nje wakhe. Angithi uyazi ukuthi icala masolivulela isekho cancer especially ne domestic violence. Alisulu icala. Bafu bengasazi. Ngivumile nje Nkosi yami. Shusabe ngimbuyisela ukuthi umuntu aqhubeka phela zonke. Thula wena bangumsindo manje siyakhuluma lana. Hey. Ngabe phela shuthi ngimbuyisela ukuthi azoqhubeka nami. Kwaphela mina umfazi. Azibuza ngimuthi. Ngenze. Hayi umuthi phela nawo. Ngiyakade umuthi. Hayi. Wena Ngithi. Hambani phela. Xolisa success wakho uthi ukade umhlukumeze yonke leminyaka ngoba sevele sisihamba nawe manje xolisa. Hayi into ezoyisho. Mfethu ngoba lamazwi wakhumbula usejele usuboshiwe ukuthi kube ngakhuluma la suku la mhlambe uba kukho nje. Ngiyaxolisa Sam. Khuluma into eqondile ngiyaxolisa Sam ukulala nawe ukubeka ngumese ukuncikisela ngokudla. Khuluma yonke into iqondile. Ngiyaxolisa ke Sam. Ngokuncikisela. Bafu sengixolisile baba. Kwanele manje. Awena uzoxolisa phambili mfethu elokuqala lokugcina ethubo lithola namhlanje. Ngicela angixolele. Manje utshela mina. Ngixolele Sam. Angixolela kodwa hayi ngesilale ndawoni uyahamba ulala lapha. Nayo into engayithandi. Hayi ke. Iyona leyo baba. Mina ngiyavuma ukukuxolela kodwa phela Ungifakelani mina khuluma nosisi wakho. Ngisathi ukhuluma nami ufuna ukulala naye. Bafukwazile ukundiletha kodwa mina inkingi kumina ke manje ukwazi ukukhuluma. Wena makuvuka ipi la inqondo ayisebenzi. yiphi inkinga kuwena Ngizoboshwa mina manje. Kumele uboshwe vele. Wena makuvuka ipi ukwazi ukwazi ukulo ungibheka manje ukwazi usiwena ungibophile sami. ngikubheke. Hayi ngeke usanesibindi wena. Uzobakubheka phi vele? Sanesibindi. Ngiyacela. Uzomvakashela. Ngiyacela. Ayi ngeke mhlambe ngakuvashela kanye ngikuphathele ithini la fish nesinko. Yonke ngithanda ngidleke leyo bafu. Uzodla kona. Ngisho ukudla mina lendlini. Yebo. Deserve kona wena. Kodwa Sam ngiyaxolisa nje Sam. Axolisa ke. Akuphumi ngisho inyembezi ngisho amafinyi lokho mfethi iyakudla into deep down. Bafunga indoda phela mina ngaye kuvele phuma inyembezi. Indoda kasesi wakho ayangiyanyisa mfana. Yes. Cani ngiyangixolisa mina kusami. ngicabanga ukuthi Cani ngiyangixolisa kusami. Kodwa siswami mina lona. Hayi ngisho ngabe wena. Siswami mina lona. Ngabe wena embambeni. Ngiyacela. Angisamthembi. Ngiyacela siswami. Ungasondeli phela musukumbamba, musuba ngambamba xolisa kahle. Igazi lami ligcinile. Musukumbamba, ufuna ukumphinda phambi kwethu. Hayi wena. Ungixolele Sam. babukeli Ngiyacela Sam. Ngasikhathi sokuxolela wena. ngiyalibona naludaba esibhekene nalo la ukuthi lunzima kanjani Esibona iphasi ngenxa yakho ehlukumeze. Sebaqedwe uyena ubuhle. Bafu. Wayeke lana vele isikole wena.
Uyekela bona Angiphandela yena. Angiphandela yena. uthi Uzathi angifake implant ingamithi. uyenzani into yenza baba? Angikubizi nangomfowethu wenja wenza into yenzayo. Uzusala prevent ngoba usafuna ukumlala akacondomize. What if iyagula ukayicabanga lento leyo? Inkosi yami. Hayi ngike ngacabanga kodaba nje yena. Hayi akanandaba. Uyayo check eclinic mhlawumbe ubuka isimo sakho nani. Ya ngaya ko checka. Angathola ukuthi Bafo anginayo. bengasazi uyilungisa. Kodwa futhi nakhona kade ngagcina. Silungisa Ngo-check-a kanjani futhi. ngicela Uqolisile ukuzwa sisi wami. Mfethu. Mhlambe enye indlela ke ukuthi mhlambe usisi wami uzame ukuthi okay siqhelane Mose nibothi ngisazoqhubeka ngoba ejele ngengikwazi bafo. ejeli khona la khona uzophuma nesinqumo khona esiright nama decision aright ukuthi ngisho uxolisa abo manje nje ubuxolisa awuxolisi uxolisa ngoba nakho ubanjiwe usuyazi ukuthi uyoboshwa ave ngoba nakho uxolisa ngoba nakho kumele uxolise yabona uthi musubuye ejele ila khona usubusuxolisa ke khona ke la khona sebekuvove kahle bakusetha kahle okwamanje lokuxolisa lokho kwenza la Bafo Usisi wakhe uyakuthanda awucathi ukuthi bengaqashela abantu bakubulale. Ngiyakuthanda ukuyisa ejele phela. Ejele uyothola icounseling yodla kahle futhi ulala embedeni. bafo ngikurayi lokudla engikudlayo lana. Kwasala kudliwa usisi wakho. Sisi wami ngiyacela bafo. Angithi wena uyathi usha amathathu uyaphamisa unenombolo uzoyifunda phambili ke nombolo. Ayisento esizokhuluma nawe mfethu lo muntu mfethu ngithatha uhambe naye mfethu. Bafo bafo. mfake emotweni Bafana samba nawe ngalokho usikolozela. Bafo Uyakolozana. Angikolozi. Siyahamba. Ngilibamba umsindi. Ngilibamba umsindi. Angikolozi. Hey baba. my sister Angikolozi bafo bafo. into engifuna ukuyazi njengamanje uthe nje bekuyinina nodwa asikho mhlawumbe isihlobo esikhona Isihlobo esikhona ayisikhona ukuthi kodwa phela izihlobo zethu asihlali nazo ngoba phela kwathiwa baxabana nomzali wethu ma. okusho ukuthi masikusiza nje mhlawumbe singakusiza sibe ithina sodwa mhlawumbe likhona noma ilunga lomphakathi la mhlawumbe lezinto lezi zopolitiki mhlawumbe ini singakwazi ukuthi khuluma naye ngabe ngathi mhlawumbe siyaganga ngengane siyisiza njengoba yena ezobe engekho. Ukhona umuntu mhlawumbe umdala oyilunga lomphakathi esingamthola simbikele ukuthi sizokusiza ithina solokho esibonakala sifika la sikulethela negrosa yonke leyo nto. Yebo ukhona yena. Alright. Into engicela kuwena ke ukuthi nawe kuzomela sihambe siyokukhanselisha because manje lento njengoba usho ukuthi iqale usemncane so neshow ukuthi maningi amaphutho okwenzile nezinto ezigcwele ekhanda ziningi kakhulu khona nokungacabangi so sazomela ukuthi sikhambise kubantu abazokumonitha nawe bahlale nawe phansi bakukhulise nje sobona ukuthi senza kanjani sisi bafowethu South Africa yonke siyanithanda ngaso sonke isikhathi siyabonga ukuthi niyasilandela niyasibuka mhlaba wonke akukho kuningi engingakusho bafethu until next time sure